ngoba abantu abaningi njengoba beyizitabane baphinde futhi bahlangane nabantu besilisa badunuse. Lokho ke kuyichile ethongweni. Intethelelo futhi ayikho. Fanele wazi nje ukuthi intethelelo ayikho uthi mawufika kwelamathongo uyofika ungene ejele. Ngoba yikho indoda egunyaziwe ukuthi yembathe nenye indoda. Angazi mina ukuthi insizwa ziyenza kanjani lento eyichilo kangaka. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umagutshwa umshana kwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela unyama nambana kwabazondi iqiniso. Nayi incwadi yesine encwadini esesizilobile. Incwadi ke lena entsha abantu abaningi abanayo ngesizathu sokuthi iyabiza. Ayindlela yesintu iyabiza bafowethu i750 iyinye. Noma ufike emphelandaba ayehli i750. Kodwa ngesizathu sokuthi abantu abaningi umsebenzi wempunga yesintu bayawuthanda. Kodwa uthola ukuthi abakwazi ukufinyelela kulo 750. Impunga yesintu ingakho ngaso sonke isikhathi ibuye ilwenze uhlelo lokuthi ikwazi ukubehlisela abanothando nabanesifiso kodwa bengakwazi ukufinyelela. 450 amakhopha u20 kuphela makuphela wona siphelile ispesheni ibuyela ku750. Angikucizelele lokho. Uma sizehlisa lencwadi suke senzela labo bantu abangakwazi ukufinyelela. Wena onayo imali ithenge nje indlela yesintu noma inge1000 uyithenge ku750. Ungathi uzoyithenga ngespecial. Yazi bakhona abantu abathi mabefika emphelandaba bathi impunga yesintu ngizothenga incwadi. Ikhombo ke mawufika lemphelandaba i1100. Athi umuntu hayi mina ngizozithenga ngeprice yazo ngoba ngithanda umsebenzi wakho mpunga yesintu. Osifundisa kona kuyasiza sekusizile kakhulu. Kubalekile lokho bafowethu ukuze nami ngizokwazi ukukhuthala kuphume enye incwadi. 450 lencwadi. Kubona bonke abafisa ukuyithola kodwa bangafinyeleli ku750. Uyayithola ke khona la emphelandaba uma sokuposela 550 rand. Icoshwa phansi ke bafowethu. Neyogathi yamadoda ikhona i250. Uchatha ndoda u200 rand usenyukile. Izinto ziyenyuka bafowethu. Uyashayela kuzona inombolo lezo ozibonayo sikwazi ukuthi senze uhlelo sikuthumelele noma ngabe ukuphi la ukhona. Kodwa ngicizelele imbiza siziposa ngoPostnet imbiza zethu. Uma kuukuthi ufuna ukuzothenga lemphelandaba incwadi nazimbiza sise Westwalk e4th floor office number 420. Uma uqhamuka ngakuWest Street ungene Westwalk ugibela ilift engakwesokunxele wehlike inombolo 4 mawuphumele epassagini uthathe sokudla nangi u407 ungangenike kuyena bese ungena ngomnyango okwesokunxele bese ulandela ipassage njalo uzoziyofika e420. Uma uzongena ngale ngakuSmith ama lift akwesokunxele nakuwena ugibela ilift wehlike e4th floor. Uma wehlike e4th floor uphumele epassagini bese uthathe esokunxele uqonde njalo uye lapha e407 bese nawe ungena ngomnyango wesokunxele uhambe ngepassage njalo uziyofika emphelandaba. Ikhona ke la sikhona uyofika uzithola incwadi nembiza zethu. Enkathini namuhla bafowethu abasafunakali abantu abafundisa abantu ngezinto ezenzakalayo emhlabeni othola ukuthi ukwenzeka kwazo akufanele ngabe ziyenzeka. Zonke izinto emhlabeni ezingamahlazo izona eseziqhakanjiswa kakhulu. Usuku uthole umntwana omncane emithi eqhubisiso bese leyo nto leyo ibukwe nje njenganento engathi kufanele engabi yenzeka kanti akufanele. Ubone umuntu wesifazane ethola ingane okanye emithi athi uma esezozala lo muntu wesifazane bese kwenziwe lento yilomkhuba lo abathi baby shower bagubhe mawubuza ukwenziwani ukuthi kuyagujwa. Kugujwa kanjani ukuzala komuntu ongaganile? Kugujwa kanjani? Angikho ke kodwa lapho
ngiqonda ukuveza ukuthi izinto eziningi enkathini namuhla ezamahlazo sezaphendulwa zaba yizinto eziqhakanjiswayo. Uma futhi uzokhuluma ngalezo zinto ubanyama nambana kubantu ngoba usukukhuluma iqiniso. Ingakho ke nami ngunyama nambana kwabazonda iqiniso ngoba iqiniso siyalikhuluma la kwimpunga yesintu. Ngiyafisa futhi ukuthi le nkulumo engizoyikhuluma kulabe bathintayo angisho kubona kodwa ngikhuluma ngalento abayiyona. Kunomehluko ke bafowethu nodadewethu ukukhuluma ngomuntu nokukhuluma ngento umuntu ayiyo. Yabona namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma ngobutabane okuthi ngokwesintu umuntu oyisitabane uyafinyelela yini kokhokho bakhe. Uyafika yini kwelamathongo emukeleke. Amathongo ayamemukela yini umuntu oyisitabane. Angikhulumi ke nezitabane kodwa ngikhuluma ngobutabane ngoba ubutabane buyisifo esibaphethe abantu abaningi. Angiqondile ukuthi umuntu oyisitabane onalokufa engizokhuluma ngako bese abone ngathi ngikhuluma naye, abone ngathi ngihlasela yena. Cha, asikwazi ungakhulumi ngalesimo esikhona emhlabeni ngenxa yokuthi kukhona wena uyisona. Asikwazi ungakhulumi ngaso. Kubalekile ukuthi sikhulume ngaso ukuze sizokwazi ukulekelela laba abadinga ukulekelelwa. Le nkulumo ngiyikhuluma ngoba kunensizwa engithumile. Le nsizwa ithi impunga yesintu mina sengingenwa yilomoya wobutabane. Ngiyacela ukubuza futhi ukhulume ngalento uyichaze ukuthi abantu abadala ngabe lento bayayemukela yini. Umuntu esuka isimembethe kungabe abantu abadala bayamemukela yini. Kungabe akulona yini icala ukuba isitabane. Yingakho ke futhi le nkulumo yami ingabhekile kwabesifazane nabo abazibiza ngamadoda kodwa ibheke kwabesilisa abazibiza ngabesifazane ngesizathu sokuthi benzisa kwabesifazane. Ibheke kubona ngoba umuntu ongicelile umuntu wesilisa kodwa lo moya omembethe ongazi futhi nayo ukuthi uzazumembathe nje imbangela yini ofisayo futhi ukuthi lento ayilungise. Ngiyacela ukuthi izitabane zingathi mazizwa lenkulumo bese ziyaphawula kuyona. Angikhulumi nazo kodwa ngikhuluma ngobutabane, hayi nazo. Zona ngoba vele zizitabane zilungile zinjalo, mina ngizokhuluma ngobutabane ukuthi ubutabane ngokwesintu abantu abadala ngabe yinto abayimukelayo yini. Lento ke ubutabane bafowethu into ejulile kakhulu. Lento ubutabane kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ingane mayizalwa izalwa lengane kanti kukhona enye ingane yakwabo enobulili obungefani nobayo. Ithi mayihlele okhalweni kunina lo moya bese uyembatha kuyona. Ngenkathi lengane isizelwe izalwe lengane bese lo moya uqhubeke wembathe kuyona. Uthola ukuthi yembatha nje kanti ubulili babo abufani. Uma intombazana uthola ukuthi kuzokwembatha umuntu wesilisa. Uma kuumuntu wesilisa uthola ukuthi kuzokwembatha umuntu wesifazane. Ingane siyakhula yenza izinto zamantombazane, yenzisa kwamantombazane. Iyakhula ingane intombazane yenzisa kwabantu besilisa. Kanti umoya oyembethe. Uyabona lo muntu bafowethu ayikho into ongamgxeka ngayo. Ayikho into ongamgxeka ngayo ukuthi kungani abe isitabane. Ngoba indlela ekwenzeka ngayo akuyona indlela awayekade ihlosile. Yingakho ke namuhla ngifisa ngimpunga yesintu ukuthi abafowethu abayizitabane ake sijulele lento yabo ukuthi bangasizakala kanjani. Ngoba ngempela uma uyisitabane usuke enkingeni enkulu ekubeni wena umuntu wesilisa. Kini kubhekwe wena ukuthi kufanele uvuse umuzwa kini. Amathonga athembele kuwena ukuthi lembewu yawo ayibeke esendeni lakho kufanele ukuthi ihlume kusasa. Kodwa wena lembewu uyayithatha uyakoyilahla kwamanye amadoda. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena usuphenduka umuntu wesifazane uhamba udunisela amadoda. Umuntu ke bafowethu othola ukuthi wazalwa
wathi emncane ekhula kodwa wakhula manje bonakala ukuthi unayo lento. Ngezikhathi zasendulo yayibukisiswa lento ihlolwe ngokomoya ngoba ezinye izinto ziyawudinga umoya. Ungabobona izinkolo lezi ezikhona ezithi ungahloli zisuke ziphupha. Awukwazi ungayi koyihlolela into kamoya. Awukwazi ungayi koyihlolela into kamoya. Kufanele uhambe uyoyihlolela ukuze uzokwazi ukuyithola. Izinkolo lezi zibalahla kakhulu abantu. Zibalahla kakhulu alikho icala umuntu mezohamba ayohlolela isimo esithile noma isige esithile asibonayo senzeke egcekeni. Uma nje ubona ukuthi khona isige esithile senzakalile egcekeni noma isigameko esithile, sukuma uhambe uyohlola ungababikeli labantu besonto ngoba labantu besonto bazokuvimba ukuthi ungayi lapho. Leyo nto ngeke ukwazi ukuyithandazela. Ukuthandaza kwakho uzongayithola impendulo. Umkhulu womkhulu unabantu abapha iziphiwo zokwazi ukusibonela izinto ezikemfihlakalweni. Noma ke kwenzeka ingane uthola ukuthi yembethwe yilomoya, uyibona ingane umfana noma intombazana kodwa enziswa kumfana, zihluphe ngaleyo nto. Uzobe usuthola ukuthi cha kunengane eyachitheka. Kodwa lengane mayichitheka yabe seyembatha kulo bese lo mntwana lona owachitheka uyalungiselwa kahle izinto zakhe uqonde. Uyabona okokuqala lokho. Okwesibili kuyenzeka umuntu uthola ukuthi wembethwe izalukwazi. Ngifuna ke le uyilalele kahle ke le. Ngithe ngikhuluma ngowesilisa oyisitabane, angikhulumi nabantu besifazane. Khuluma nalaba besilisa ngoba laba besilisa ibona abayizinhloko zakusasa emagcekeni emizi yobaba babo. Ibona kufanele ukuthi bavuse abantu noma uhlobo lwabantu bakubo. Manje ngizokhuluma nabesifazane ngoba uma lento ingalunga emadodeni, amadoda azokwazi ukuthi imizi uyise ime ibe nesithunzi kuzalwa abantu isizwe siqhubeke siye phambili. Kuyenzeka umuntu ungowesilisa. Uma lo muntu engowesilisa uthola ukuthi wembethwe ogogo. Ngifuna ukubambe kahle ke le. Angisho ukuthi umuntu owembethwe ogogo usuke ezoba noma ke emathubeni amaningi okuba isitabane. Ngifuna uyibambe la. Umuntu kuyenzeka uthola ukuthi wembethwe ogogo kodwa uyindoda nje. Lento ngiyishisa ukuthi kunabantu abaningi abayizitabane abagcine bevika ngokuthi bembethwe ogogo. Niyamazi ugogo bathi nibatha isalukwazi sendoda. Njengoba eyisalukwazi sendoda ugogo bathi nibatha ogogo abamembetha abaningi. Ingakho ugogo bathi nibatha kodwa beyindoda. Kungani angabi pho isitabane? Kungani? Ngoba abantu abaningi bathi uma wembethwe ogogo vele maningi amathuba ukuthi ube isitabane, ayikho leyo nto. Kodwa mina ngifuna uyizwe la ngiyakhona ukuthi njengoba ngithi kunomuntu wesilisa owembathwa ogogo, ngifuna ungizwe ukuthi ngiyaphile ngiyakhona. Akukona ukuthi umuntu wesilisa umembethwe ogogo usezoba isitabane kena bese avike ngalo ukuthi ngoba nakumbethwe ogogo ingake isitabane. Kodwa kuyenzeka uthola ukuthi umbethwe ogogo nje bese lo gogo bayaphakama ngamandla. Uma bephakama ngamandla kuyena bese badinge kwesinye isikhathi impande. Ilapho ke lefika ibashaye khona abantu abaningi. Uthola ukuthi lo muntu lona indoda wembethwe ogogo kufuneka adle impande yalabo gogo. Uma lo muntu omnikayo yona lempande yalabo gogo amnikeze impande yesifazane, uyangezwa, angamniki impande yesilisa yabantu besifazane kodwa. Bafowethu nodadewethu, impande noma izihlahla, kunesihlahla sesilisa kube khona isihlahla sesifazane. Uma umuntu ozokumisela lo khamba noma ozokunika lempande ezokunikeza impande yesifazane, wena umuntu wesilisa uthi ufuna ukuthoba labantu laba besifazane abakegazini noma ufuna ukubadlela impande, izophambana ngoba izoguqula wena imizwa yakho ugcine manje usuba sengathi ungumuntu wesifazane.
baningi abantu abahamba baye kothwasa bamadoda nje kodwa umuntu anemba ngadla impande uthola ukuthi izophambana empandeni mayiphambana kule mpande uthola ukuthi umuntu usenzisa komuntu wesifazane kodwa indoda inkinga ukuthi kuphambane impande abamnikeze yona bamnikeza impande yesifazane umuntu wesilisa kanti bekufanele bamnikeze impande yesilisa yaba abantu besifazane bakhona ke futhi nabanye othola ukuthi umuntu wesilisa nje kodwa lento yobutabane uyayibona ukuthi yinto etrendayo uyayibona ukuthi iyinto abantu abayinakayo kakhulu ayithande yena ethanda ukufa bese emva lokho nafune yona lempande ezokwazi ukuthi imguqule imenze manje enzise kwabantu besifazane ishintshe imizwa yakhe aqale manje mebuka amadoda afise sengathi angasondela kuona ukugula leyo nto bafowethu uma uyinsizwa uyisitabane usanalo ithuba lokuthi ukwazi ukuguquka lokuthi ukwazi ukusuka kuleyo ndlela uma ukwaze ukuguquka usaphila abantu abadala bayakwazi ukuthi bakuthethelele uma kuukuthi kodwa ukazi uhlangane nomuntu wesilisa ngoba abantu abaningi njengoba beyizitabane baphinde futhi bahlangane nabantu besilisa badunuse lokho ke kuyichile ethongweni intethelelo futhi ayikho fanele wazi nje ukuthi intethelelo ayikho uyothi mawufika kwelamathongo uyofika ungene ejele ngoba yikho indoda egunyaziwe ukuthi yembathe nenye indoda angazi mina ukuthi insizwa ziyenza kanjani lento eyichilo kangaka uyazi ukuthi kunzima nje ukulala nomuntu wesilisa embhedeni owodwa kunzima nje noma nilele embhedeni owodwa kuphoqa isimo kodwa engathi ningehlukana ngeingubo wena akawucabangeke wena senizokwenza izinto ezijule kangaka ukuphendula lensizwa ukuthi isithini isintu ngobutabane isintu asibugunyaza ubutabane asibugunyazi nje nakancane amathongo akekho umuntu athi memdala amdala waba isitabane kodwa ubutabane buhamba nemimoya ethile eyahlukene enkathini namuhla sekukhona nezithwalo la umuntu othola ukuthi uzoba isitabane bese akwazi ukuthi acebe ngesizathu sokuthi kunemithetho ethile ngizomfuna umuntu ngimthole okwazi ukugila lemikhubo ukuthi athwalisa abantu ngobutabane ukuthi umuntu kufanele aguquke abe isitabane azoyikhuluma lento la ukuze nizokwazi ukuthi nibe nalo ulwazi angisizobavalela manje abantu nabo labakhuluma izinto ezimkhuba angeke ngize ngibavalele sizobabiza ukuze bezokwazi ukuthi basifundise sibe nalo ulwazi ngenzeka omunye umuntu uthola ukuthi uzithwalele thwele ngapha ubutabane kodwa kubhlungu uma kuukuthi wake wadunusa kufanele wazi ukuthi kokhokho bakho unecala elingasoze laphela unecala ongeke uzukwazi ukulithetha engafanele ukuthi sihlabe imbuzi indoda eyake yadunusa idunusele enye indoda kufanele yazi ukuthi kokhokho bayo lelo cala linayo intethelelo ngisho kumkhulu omkhulu lelo cala linayo intethelelo usangaguquka ke wena njengamanje usangaguquka ukushiya konke lokho uhamba uyobheka ukuthi yini ekwenza ukuthi wena ukwazi ukubuka ezinye intshebe bese uconsa amathi abantu besifazane bebaningi kangaka bebahle kangaka wena kodwa awukuboni bonke lobo buhle wena uthi mawubuka amanye amadoda uconsa amathi asaphephile manje kufanele ukuthi uyisukumele leyo nkinga uyibheke ngoba inkinga onayo inkulu awukwazi ukulenga umsila ngaphambili bese wena ucabanga ukuthi uzovela ube umuntu wesifazane umkhulu womkhulu njengoba kudala waba yindoda wayinenhloso ngokukudala kwakhe lento yokutabane bafowethu ihamba nemoya engeyona kamkhulu womkhulu noma ngabe ubani
okuleso simo kufanele adhluphe alwe nalowo moya angayivumeli lento uthi uyindoda kodwa wena uvela uvuma ukuthi wena umuntu wesifazane ube wazi kahle ukuthi unomsila ngaphambili. Kufanele leyo nto uyisukumele ikuhluphe njengoba ngishilo ukuthi angikhulumi nalabo abayiyona kodwa ngikhuluma ngayo. Ukukhuluma ngento kusuke ngisho ukuthi laba abayiphilayo usukhuluma nabo. Mina ngikhuluma ngobutabane ngikhanyisela abantu abafundayo la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu okuwukuthi lento uma kwenzeka ibembatha kubalekile ukuthi bazisukumele bafuna usizo kuze bezokwazi ukuyinqoba ngoba bafowethu yebe emhlabeni kumnandi ukuphila senza noma ngabe yini esiyithandayo nabantu abakhuluma isiminya kulula kuthina ukuthi sibaphikise kulula kuthina ukuthi sibanyathele sibavimbe kodwa khona usuku oluzayo usuku la uyothi usulele khona emhlabeni inyama yakhe isilele wena usukela amathongo bese ufika ubuzwe ukuthi wena awukazeni uzwe ukuthi ubutabane buyichilo kokhokho bakho kwelamathongo isitabana singena awuzangena ukuzwe lokho awuyizwa ngani impunga yesintu ichaza lokho wenzani mase usuzwile waqhubeka wena waba isitabane waqhubeka wena wadunusela amanye amadoda bese ucabanga ukuthi uzothola intethelelo asingadalike bafowethu nodadewethu imkhokha esingayazi ukuthi iyolungiswa kanjani emagcekeni okhokho bethu uma umkhulu womkhulu wakudala wakubeka umsila ngaphambili walenga amazambane kufanele wazi ukuthi wena uyindoda kufanele wazi ukuthi wena ufanele ukuvusa umuzi wakini wena ufanele ukwandisa uhlobo lwabantu bakini uma wena uzozenza umuntu wesifazane uphenduke manje uthi wena umuntu wesifazane kufanele wazi ukuthi kokhokho bakho lokho kuyichilo. Uyabona emabandleni akufuzile ngabe izitabane ziyavumeleka ukungena emabandleni ngokwemvelo ngoba izitabane lo moya wazo akuwona umoya kamkhulu omkhulu omunye umoya manje kuyaphambana uma isitabane sizovumeleka ebandleni lokukhonza umkhulu womkhulu ngoba izinto ezizosenza isitabane la ebandleni likaNkulunkulu lizokwenza izinto eziphambene kodwa futhi ezizokwazi ukuchuma baze bagcine bezithatha bonke labantu laba. Uyabona izitabane bafowethu umoya ezihamba nawo zihamba nomoya kaSathane. Angifuni ukukhuluma amanga. Umoya kaSathane unamandla. Uyakwazi futhi ukuthi umoya kaNkulunkulu ugcine ugqiba uphele nya. Iyona ke into eyenza ukuthi izitabane akufanele ngabe ziyavumeleka emabandleni la kukhonzwa khona uNkulunkulu ngoba zizophambanisa imithetho kamkhulu womkhulu ngesizathu sokuthi umoya noma inkosi yazo akuyona ledunyiswa la kulebandla kodwa zona zineyazi inkosi. Asingakhohlisani bafowethu isitabane inkosi ekhonzwa emabandleni bekuthiwa umkhulu omkhulu akuyona inkosi yazi izitabane zona zinenye futhi kulula ukuthi zenze ngakho konke okusemandleni ukuthi inqubo mgomo yebandla eziphansi kwalo ziyakwazi ukuyishintsha igcina isuku endleleni kamkhulu omkhulu ihambe ngalendlela yenkosi yazo bese emva kwaloko kwenzeke njani kwenzeka umonakalo ngesizathu sokuthi kuvunyelwe izitabane zangena la kukhonzwa khona umkhulu womkhulu kade kungafanele ukuthi zamukelwe. Kubalekile ukuthi wonke amabandla ayigweme lento yezitabane ngoba izitabane azikhonzi lo nkulunkulu enimkhonzayo nina zinowazi uNkulunkulu ezimkhonzayo kodwa zicashe emabandleni enu okanye zike emabandleni enu ngesizathu sokuthi zizodunga into kaNkulunkulu bese ziqhakambise into yalenkosi yazo endaweni kaNkulunkulu. Sengiphetha ubutabane aphambisani nesintu sethu. Amathongo awahambisani nomuntu oyisitabane. Kubalekile bafowethu ukuthi uma uyilento ulwe
ulwe ukwazi ukuguquka uyicela intethelelo kokhokho bakho. Uma kodwa kuukuthi ukaze wayidunusela enye indoda, kodwa uma kuukuthi kwake kwenzeka wembatha nenye indoda, hayi lelo cala akalinayo intethelelo, ngifuna ukunikhohlisa abafowethu. Uma nje wake wembatha nenye indoda wadunusa, hayi intethelelo ayikho. Fanele lokho nje ukwazi ukuthi intethelelo awunayo. Kodwa uma kuukuthi wena ubusazenza umuntu wesifazane, ubashela abantu besilisa, kodwa wangenza lutho nabo, usangayithola intethelelo, ngoba ungayenza inhlambuluko. Uyicela intethelelo ethongweni ukuthi likuthethelele ukuthi lithi likudale umuntu wesilisa, wena wazenza umuntu wesifazane. Bengaqondileke bafowethu ukunyathela amakhona kubantu abayizitabane, kodwa bengikhuluma ngalesimo. Ngiyazi futhi ngiyaqonda mina ukuthi iningi labantu alizange lizenze, kodwa lenziwa imimoya ethile. Abanye baphanjaniselwa impande bagcine beyizitabane. Uma mhlambe lenkulumo ibe nohlevane, bengeyona inhloso leyo ukugcoba amakhona nina besilo, kodwa inhloso enkulu bekucancathana nokukhumbuzisana ukuthi uma uwumuntu wesilisa, okhokho bakho babekithemba kuwena. Okhokho bakho bafisa ukuthi wena wandise uhlobo lwalekhaya. Wena kunabantu ekufanele bavuke ngawe bakini, kunamaqhawe kini ekufanele azalwe ngawe asesendeni lakho. Manje wena uma usuzoba isitabane, uzenza umuntu wesifazane, kodwa ubulenga umsila ngaphambili, uthini ngaleyo nhloso nqangi yokuba khona kwakhe emhlabeni okhokho bakho ababekade beyihlosile ngawo? Uthini ngalabantu ababalekile kini ekufanele bavuke ngawe, abayoxazulula inkinga ezithile zegcekela kini? Uthini ngabo? Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi nalabo abayithandayo lento yobutabane, nalabo ababuka umcebo bese bahambe baye kothatha imimoya engalungile, izithwalo zokuba isitabane. Umuntu ngoba nake efuna imali. Imali bafowethu into yasemhlabeni. Kukhona impilo ngale kwethuna. Awukwazi ukuthi zonke izinto ozenza emhlabeni uzozenza sengathi impilo iphelela la. Impilo ayipheli la bafowethu, kodwa nangale kwethuna kukhona impilo. Ngale kwethuna ibokaqiniso. Ngale kwethuna akukhona la ukuthi makukhulunywa isiminya uthi wena uzokhuluma kakhulu, uhlasela umuntu okhuluma isiminya, umphikisa umthuke ngazo zonke inhlamba. Kodwa ngale kwethuna lenyizwi elikhulunywayo iqiniso kuphela, akukhona bokamanga. Uma kuukuthi wena lamazwi uyawedelela, fanele wazi ukuthi mhla ufika kokhokho bakho ngeke bangakubuza ukuthi ngoba wayizwa impunga yesintu ikhuluma, yebo wawungazi kodwa wabe sewazi mayikhuluma, wena wenza njani? Anganona wawadelela lawo mazwi, wangafuna ukwahlaziya uwacubungule, bese ukwazi ukuthi uguquke kule ndlela oyihambayo, uphenduke ubuyele ube indoda. Bafowethu, inkinga lena bafowethu. Ngizobuya ke bafowethu nengxenye yesibili. La ke manje sobe sesiyibuka khona ngokwenkolo. Ikhona insizwa ewumKristo engithembisile okuwukuthi sizoza nayo la ku channel yethu sizoyibuka ngokwenkolo yobuKristo okuwukuthi lento yobutabane ivumelekile yini. Siphinde futhi siyibuke nangokwenkolo enkulu emhlabeni, inkolo yobuNazaretha nobaba uNhlanzi, ukuthi lento yesitabane ivumelekile yini, lento yobutabane ebandleni lamaNazaretha. Mina ngiyimpunga yesintu bengiyibuka ngokwesintu, kodwa ngabe sengingena ekuthena amabandla kubalekile ukuthi ayigweme, ngoba inkosi ekhonzwa izitabane akuyona lenkosi nikhonza emabandleni. Hayi, angingawageqa amagula ngoba ngemuke. Uma bafowethu lenkulumo ithele upelepele esilondeni,
Bengeyona inhloso leyo bafowethu. Ngoba kungenzeka ukuthi kwabanye abantu lenkulumo inohlevana. Ayidleke bafowethu ishiyele. Kule channel ethu enkulu impunga yesintu, ila sikhuluma khona bafowethu isiminya. Sibuka izinto ngokwesintu ngoba isintu sithi siyasithanda. Angeke ke safika lana sizokhuluma into ezoba mnandi endlebeni zabantu nakubinga amampunge. Kodwa kufanele sikhulume isiminya sodwa noma kuthiwa siyababa sopelepele. Ngoba kubona abantu ukuthi bayasemukela yini noma basemukela. Angiphinde ngikukhumbuze umbukelo wempunga yesintu. Incwadi yethu le indlela yesintu ikwispecial zu20 kuphela. 450 mawufika emphelandaba. 550 uma ufuna sikuthumelele yona. Uyakwazi ukuthi ke ushayele zona inombolo lezo ozibonayo senze inhlelo zokuthi sikuthumelele. Na ku WhatsApp zombili le number lezi ziyakwazi ukutholakala ngoba bafowethu ngiba busy kakhulu. Uma uzongifonela kuzokwenzeka mhlambe ungangitholi. Kulabantu abakude kakhulu abasuke bafuna ukugibela bezele eThekwini bazoxoxa nempunga yesintu. Asikho isidingo sokuthi uzugibele ngoba vele thina siyimpunga yesintu siyachushisana. Mawufika emphelandaba sizohlala phansi kuba u303 rand ukuhlala nathi phansi isikhathi esiyi-hour sixoxe. Kodwa uma usegoli u450 bese siyaxhumana ocingweni. Ungazi ukugibela uzila ngoba lokho kuyindleke eziningi. Into ke bafowethu yenza ukuthi nasocingweni kube u450 kukhokhwe. Ibhizi impunga yesintu bafowethu. Kusuke kume umsebenzi akufaneleke kujabule wena wedwa. Mina ngilimala esikhathini sami. Kufuna nguthola udrink noma ukuthi ngithathe isikhathi sami ngakunikeza sona. Kodwa uma ukuthi awunayo imali uyakwazi ukuthi ungizame kusukela ngo7:30 kuya ku8. Usuke uzongithola ke lapho ngoba vele uma ukuthi nje asibukhene ngeke sikwazi ukukhuluma u30 minutes. Ungithole nje ungizuma ngisuke ngiphendula nje imibuzo bafowethu. Uma unombuzo ngiyakwazi ukuthi ngikuphendule. Asikho isidingo sokuthi uzukhokhe. Kodwa uma ufuna isikhathi sami ukuthi ngihlale ngibe segumbini lami ngedwa abantu ababangabibikho eduze kwami, hayi lapho bafowethu kufanele ukuthi ukhanyise 450 bese ke siyahlala phansi ngihlala ocingweni sikhulume nawe ngikuchushise. Ungazi usuke le eKapa uzila. Siyakwazi ukuthi sixhumane nangokucingo. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nalapha ku Facebook bafowethu ngiyacela ikhasi lami nililandele. Ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abalilandela ikhasi. Liyakhula kakhulu. Lihleli ku 112,000 kodwa la kuno 115,000. Ngiyacela ukuthi bonke abangakalithandi lela khasi abalithande. Nakhona uzokwazi ukubona izinkulumo ezimfishane bese ugijima uzela ku YouTube. Uma ukuthi ungale ku Facebook mhlawumbe kukhona inkulumo esifikile kwimpunga yesintu awunakile uzoyibona ku Facebook bese ukwazi ukuzoyiqedela ngapha kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ake sithi ke nje impunga